So this is beautiful. Just exactly like that. That's what the doctor has ordered. Ngiyabona no Dr. Kehleles uyanikizisa amezwe lengoma. So your time is just 22 before 8. Beautiful Miguel. Dawn. Let's spread the love. Let's share the love. It's all about that in OG Breakfast. This is Vibe 94.7. Sibhekela udaba lolu nombani ukhuluma ngalo. It's trending on social media. And I'm happy that we've established ukuthi lolu daba ngokuzwa kwami Dr. Kehleles ukuthi lolu daba elwa social media. Are you asking me or Umbuzo lo. Oh, umbuzo. Yeah, on social media lolu daba. Yes, ibona ku social media ngithi. Okay. Usuke waya mhlambe ukuthi ufuna ukuyobona lo sisi lo and in fact sibona izinyanga eziningi ziyalifuna lolu daba. All right. Linda, asingakubalekela ukuthi angifuni ukusebenzisa leli gama elithi politics because mawubona mina ubona something. Afuna ukukhuluma nomzobo wepolitiki. Ufuna udokotela la inyanga. I know, but khona la ngizama ukusa khona. We are heading towards our elections, and as we are heading towards our elections, kunezinto eziningi ezenzakalayo. Angithi ungizwe kahle deep manje. Kuthiwa omunye nomunye wase South Africa illegally akabuye kuba ngithi. Yebo. And sithi masikhuluma ku politics sithi sikhuluma politics pan Africanism. Angithi? Ngiyabuzwa. Right. Sithi thina njengamanje abantu bangaphandle sibadini. And all of a sudden kuqhamuka usisi. Usisi ulale nomuntu wangaphandle. Right. Ayibo. Listen. It's a total lie. Uzwe? Mina Linda ngiyilo umuntu kanje. Abantu abawu50 bangavumelana ngento eyi1. Mina ngiyi1 ngithi lutho. Hayi kahle. Ayikho leyo nto. I still say abantu abase South Africa illegally abahambe. But bangaqanjelwa manga. Uzwe? Yebo. Abantu abase South Africa they must go back to their country. Abase South Africa illegally they must go. But akungabi phela namanga khona. Lwasisa kalalanga nomuntu angaphandle. Ayikho le nto. Asiqhubeke futhi siye phambili. Ngichaza. Sisaba ngibamba ezantsi manje. Okay? Right, listen. So unpackela yona. Ngimlaphile mina umuntu ofana nalwasisa. Unfortunately Linda, ama clients wami azesigodlweni ngi-understand into eyi1. I-privacy ye-client lami. Angimshuthi umuntu osesigodlweni. Angikhulumi umuntu osesigodlweni. Up unless yena khulume. It's either ukhuluma kahle noma ukhuluma kabi. I don't comment to that because beyenzeka siyi2 esigodlweni. Uzwe? Ngiphi? Doctor, ningalwi ibuzani abantu badala ngibona sele interested manje ngicacusela uLinda Dr. Kehleles ukuthi doctor patient confidentiality esihlula abantu abaningi. Thank you very much. We shouldn't be exposing such things. Thank you very much. Inyanga eziningi eziwu10 example eziwu2 zithwasile eziwu8 azithwasanga zithwaseka social media. Kunomehluko. Ethwaseka social media iveza yonke into. Ungayiveza izinto kunezinto ongafanele uyiveze ku social media. Especially make sure that you always protect your clients. Irregardless noma umlaphile noma kajabulanga but respect your clients. Asiphinde sibuye. Kunento oyibona itrend aka ladies house. Kehleles asibongeni uKehleles. Angiyazi ukuthi uyithathe ephi, angazi angifuni ukwazi. But what I'm saying is, I once came across to similar thing. Let me explain to you India. Yeah, India. Right. Ngifuna manje uzwe from mina. Dokotela manje, not to AI no. I'm going to AI. We are live and direct. We are live. We can see you. Exactly. Right. Leyanto Linda senze iexample qala. Ngiyangithanda ukuthi mangifundisa umuntu ngiyenza ama example ukuze mase siyofika kuvutho ndaba usuya ngiunderstand. That is why ngiqale phezulu ngathi sibheke kuma elections. Ngenza nawe bengizama ukuya lapha ekuthelini asisuse le ukuthi ulale nomuntu wangaphandle. Yeah. Because
we are now limiting abosisi bethu ekuthenini ningaqomi kakhulu. It's either uqoma umuntu ngaphandle noma waze South Africa, you might come across this. That's a lie. Asiqale lapha. Osisi nje khululekani iqomele. Manifuna ukubaqoma baqomeni asinandaba nalokho, but kusiphatha kabi ababuyele ngaphandle nina niyaqoma, but qomani nje amanga lawo okokuqala lokho. Uyayizwa lo nto. Number 2, sibuye Linda, ngifuna ukuthi lenyanga ibukayo la ihambe nami. Oh, are we live? We are live even on Facebook. Okay. Oh, all right. Please check it out. Right. So ofuna ukungibuka angagijima ku page yami manje. Right. Asibuye la Linda. If manje wena ushaya i-stroke uhlangothi la ebusweni, kwenzakalani emlonyeni wakho? Iyashintsha uba deformed. Yeah, kuba ne asikhuluma isiZulu, deformed. Umlomo ngesizulu igama S liqala uyanjani umlomo? Uyadumba bese ushwabana. Thank you very much. Ngifuna le gama ukuthi uyashwabana. Istroke esikushaye ubuso noma esikushaye uhlangothi. Uyashwabana. Uzwe? Yeah. Bese kuba ne-stroke esikushaye umzimba wonke. Umzimba uzowenzani? Uzoshwabana. Kwenzakaleni kusisi futhi? Ushwabene. Thank you very much. Here comes the question. Why social media ususisi ku 31 kumsa ku 91? Sebeya over exaggerator. Let us come back. Angithi manje sekufuna ukuthi ngabe usisi sikhuluma ama camera live sibuyena noma bemfake ngocingo bese siqale phansi aconfirm yena. Ekhaya kubusisi abalikhuluma iqiniso ukuthi bakhona abawu2 abashaya i-stroke ngaphambilini. I-stroke lesiya akuyona inyoka, akuyalalanga nomuntu, i-stroke. Imali manje uya prophetha into ibona ukuthi yakenzeka into ku social media le. Listen Linda, as inyanga ngifundisa lezinye inyanga ukuthi ezinye ezithanda u-social media ezingawu understand ezingene sezindala gijima comment ezintweni angayibona kahle. Ngizama ukuthi mawubuka into before inyanga ibuke ngeso lenyama ujike uyibuke ngeso lika moya before ucomment. Uzwe? Mawuqeda ukubuka ngeso lika moya then you can start commenting. Usutshele umoya ukuthi kwenzakalani ngaleyanto. Mina ngithi kuwe leyanto akalalanga nomuntu, isifo se-stroke esimkhondeme umzimba bayekile. Bese here comes the question. Lesi stroke is it natural or yinto eyenziwe umuntu? Kunomuntu ogangile kubo sowashona oyena owashiyedalelo wamonakala bayiyeka leyanto iyaba affecta. Akuyona inyoka abayeka manga, akuyona ini. Bese umbuzo uthi angalapheka yini? Uzwe? Angalapheka yini? Those are similar questions that you should have asking me ukuthi angalapheka yini. Ake ngibuze le Dr. Kehlele siphinde lemuva se reverse. So you are saying lento le isike yashaya ekhaya before. Yeah. Whether eyomoya meaning yakuyaba khona nasemandulo mhlambe kumathonga khona into ekade yalimaza umndeni vele iloke yehla by generation noma umuntu oyedwa lo loke ehlahla nje athi ekhaya. Good question. Yabona ngabe kuthiwa Linda senza kanje. Bekuyo i-interview yethu biyoba mnandi bese sithola uthuleleni bese sithi sicela umuntu oyi1 abe khona le wherever akwenzeka lento. Emtuba. Exactly. Bese ngiprophet. The prophet ngila. Then they give it to the family. They confirm. Angifuni ukuya. We can always organize that. Angifuni ukuya mina ngifuna ukuyihlalala la. Angifuni kuya. Angifuni ukuthi futhi ngibatshela ukuthi wozana, angifuni ungena ku social media. Uwe futhi ongitrigarishile nosisi nathi sicela ukukhuluma ngaleyo. Ngithi kuwe ngike ngayilapha lento. Umuntu ogijima uposta ku ladies house angimazi upostekeleni, angimazi uzwe ngobani, but what I will say to you, ngilaphe same thing. But inkinga ukuthi labo bantu abayanga ku social media. Yezo. But ngithi kuwe inkinga first one kulwamndeni abahambe manje bangiconfirmele. 2 of them bashaye i-stroke ezimbi kakhulu. Bayiyeka leyanto isizodla emndenini. Leyanto iyinto ephilayo, eyisilwane
ekhona phakathi ekhaya. Okushuthi-ke uDr. Khehlelezi uthi egcekeni uma lento mingafika ivalwe ebese kulashwa lo saphila ngomhlawumbe laba abanye mhlamba basaphili mhlambe futhi nabo baphila bayifihlile yena ovelile imingafika ivalwe egcekeni kulashwe lo sekungawuvala komkhokha kwento. Uyabona njengamanje into engafanele yenzeke Linda. Sesathanda amakhemera. Sengafanele sithola umndeni. Sithi mndeni asithathe namakhemera siwabeke eceleni manje. Nizokhuluma emakhemereni nina after sekwenza umsebenzi. Kuyofanele siqale siclean kunala isiyobathatha sibasekhona endaweni endala enqune elidala. Sithi lo mntwana niyakhumbula ukuthi wathi mayizalwa eneminyaka ewu8 wenzakalani kuye ngangekho. Kahle. Bese ngithi uma wakhe sibuyele emva uma wakhe mayina 28 years right now lo mntwana una 31 uma wakhe mayina 28 years kwenzakalani ngisho izinto eziwu2 ngithe umntwana mayina 8 years ngaphinde ngathi uma wakhe mayina 28 years kwenzakalani mabeqeda lapho bese ngithi siya kwi-answer manje kunalapho esiya khona hey ngizonidida Silive njalo umkhuluma Umoya. Uzokhuluma la. Ngisathi phusha ukuthi ubani Khuluma. Oyithole inamba lengane. ayuthulele phansi Ukuthi I don't think uDon unayo because ngithe ngikhuluma noDon wamtshela Ngiyabingelela ingane ukuthi ecela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button le channel yethu umgosi yeyo ingane zakwethu-ke uKhehlelezi uthi lesifo wake wasilapha before na-ke namanje-ke futhi-ke izingane zakwethu uyambona ukuthi unokwezethemba ukuthi hayi cha impela namanje lesifo usangasilapha lona-ke owesifazane onesifo sokuguga. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangane kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba ukuthi hayi bakwethu uKhehlelezi akanikwe ithuba noma ubona kanjani. Sihlangane kwi-comment section ungakhohlwa ukucofa subscribe button phinde sihlangane nakumavidiyo alandelayo. Danko, bye.